30 verse number 5. We are reading chapter 30 verse number 5. Incwadi iBhayibheli oliphethe akuwona ubona. Funda phela. Ciao. Jesus. Qhubeka ke phela chawe ngoba uJesus angazi bese thini. Amahubo chapter 30 verse number 5. 30 verse number 5 yes. Verse number 5 ufundeka kanje. Ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokomzuzwana nje. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Ngicela siqhubeke sijoin intshumayelo yasekuseni. Phinda futhi uvulela kancane le kancane. Yes. Ngathi usephesa kakhulu. Nomvula itribune. Ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokomzuzwana nje. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Kusihlwa kungena ukukhala ekseni ukujabula. Phinda futhi. Ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokomzuzwana nje. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Lo nkulunkulu engizomintroduce namhlanje sisivala umthandazo ka3 days wokubonga. Akade bekhona nabathi live. I believe ukuthi izinto esikhulumile sikhuluma izinto ezo8 Friday and Saturday. And ngiyakholela ukuthi baningi akade bebuka ku live and baningi akade sinabo futhi emthandazweni abadecide ukungena nathi. May God bless you. Lezi zinto esithintile awukwazi ukuthi uphume kulomthandazo uNkulunkulu engafohlanga. Ngiyadeclare ukuthi uNkulunkulu makafohle ngoba mawuke wabonga yena uyandisa. Kunezinto azenzayo nalezi akade impossible ukuthi zingenzeka. Somebody shout hallelujah. Now ekseni sikhuluma into ethi vuka uNkulunkulu ube nomusa phezulu kwesiyoni. Ekseni sathi noma ngaba amathunzi emade eluleka futhi. Kodwa wena uNkulunkulu ngoba it doesn't matter ukuthi kwenzeka okuhle noma okubi. Wena uNkulunkulu you are still God. Somebody shout you are still God. Umanape lapha eofficeini uthi 355 eniyenzile yomnikelo time yokuvotela mina anishayile izandla amen nami ngishayile izandla for ukuvotela mina. Somebody shout amen. Now sikhulume into ethekseni asimbongi ngoba konke kuhambe kahle, but sometimes siyambonga uNkulunkulu simbongiswa ukuthi yena uNkulunkulu noma esishayile ngoba si understand ukuthi wakwahlenga. Manje mayihlengile noma kungenzeka ukuthi asithukuthelele noma asiflathele noma silahle siya understand ngoba siyamazi ehlenga. Sengathi ngamtshelo sethu uzathi makhala siyamazi ehlenga. Now lele silifundayo namhlanje ke manje ivesi lithi ke lona chawe lithi funda ngokuba ukuthukuthela kwakhe bamba ke ukuthukuthela kabani yini nikhulume kancane nje abathakathi bakhuluma kakhulu ngawe ukuthukuthela kabani kunjani kuba ngokomzuzwana nje. Ngizo introduce lo uNkulunkulu ongacasuki forever noma wenzeni kuyena, but mayicasuka kuba ngokomzuzwana akubi okwesikhathi eside. Yebo chawe umusa wakhe uba ngokuphila konke. Garantiwe umusa wakhe ukuthi ngaphezulu kokucasuka kwakhe kodwa umusa wehlula ukucasuka. Awusaze sazalwa ubaba omuhle, ubaba okuthi noma simdinelwe kodwa umusa wakhe wenza indlela yokuba noma simcasulile kodwa yena bese umusa uba above ianger yakhe towards us. Now namhlanje ngizomemezela ukuthi ngenzeka umsole ngenhliziyo nje. Kwenzeke sometimes umsole ngokwezinto oyibona phambi kwakho kube ngathi akekho khona.
kwenzeke sometimes uNkulunkulu kube khona izinto othi mawuthi uyayibheka ubone ukuthi kwangathi uNkulunkulu ngikhulume naye kakhulu kodwa akazange aphendule ngendlela kade ngilindele ngayo. Sometimes noma sawumsole kanjalo, but I've come to introduce uNkulunkulu othi sometimes size simone ngenxa yonganeseki kwethu. Uma ke kodwa sesimonile umusa wakhe uyaphakama ngoba wona umiphakade kodwa ucasuka ngokwesikhashana. Ngifuna ukusheshe ngiqede nje. Emtshelo sethu uzothi ucasuka kaNkulunkulu ngokwesikhashana. Uyabona umuntu ofike ekuthwela umusa, that is uJesu. Ufika kulo wesifazane okuthiwa wabanje eqhotsheni, niyabona? Ye reference. Kuthiwa wabanje ephinga kodwa indoda ayilandwa ngwalandwa wesifazane, iphathi lakhe ke nathi. Somebody shout amen ukuthi indoda ingalandwa, amen, kulandwe yena ngathatha iphinga yethu. Now ke walandwa ke lo wesifazane wazobekwa phambi komthetho kaMose. Kwathiwa obanjwe enza lokhu ukhandwa ngamatshe. Kuthiwa abantu they were ready ukumkhanda ngamatshe. Kodwa iBhayibheli bese lithi ngesikhathi sebethi bemkhanda ngamatshe kwaqhamuka uJesu. Wafika wama phakathi kwamatshe. Nomuntu ozokhandwa ngamatshe. Kodwa ngishumayela lapha la ekhaya. Wafika at the point of death. Esezofa lo wesifazane ebulawa ngabantu ngokomthetho ngelaw kaMose. But uJesu wafika ngesikhathi amatshe bewaphethe. Wafika wama phakathi kwabantu abaphethe amatshe. Nomuntu ofuneka akhandwe ilamatshe ngokomthetho kaMose. Wathi mayema base bayabuza bathi vele kulotshiwe emthethweni kaMose ukuthi obanjwe ephinga ukhandwa ngamatshe uthini wena Jesu? Sicela ukubuza ukuthi uthini wena. Kuthiwa uJesu wayeseyaphendula wathi bengisacela nje oyedwa ongenasi isono aqale manje amkhande ngetshe. Kuthiwa wonke umuntu kwabuya izono zabe emehlweni abo. Kwayilona lo wabeka itshe phansi waflathela. Umusa unjalo ngoba noma enza into ecasula uNkulunkulu ngokwelo lo wesifazane nalendoda esingayazi ukuthi yayiqashephi. Ngoba sazi noma yina yayiphethe itshe emhlambini asazi ukuthi yayiqashephi. Awusambala shout amen. Yini yona ingalandwanga yabuyiswa phambili. Nase ngibuka kabi ngithi mina ngithi le ndoda kahle hle yayiqashephi le ndoda. Sengifisa ukwazi yayiqashephi. Kwashawa lo wesifazane kulungile ke siyoyikhuluma ngelinye ilanga. Kuthiwa ngaleso sikhathi babeka phansi amatshe. Baflathela. Wasinda lo wesifazane. Noma enza isono ngokomthetho kaMose. Kodwa manje ucasuka kaNkulunkulu okwesikhashana. Bese kuthi umusa wakhe uphakame ube ngaphezulu kwenka yakhe. Somebody shout amen. Cela umthilo seduze uthi makhelwane sikhonza uNkulunkulu onomusa omningi. Chawe ngicela ufunde lapho uthi lo musa kuthiwa unjani. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Phinda futhi. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Izinto esingasenzanga kahle chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. uNkulunkulu sikasukela kodwa chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Kunyaka ka-2025 asambanga kahle ngokwendlela yakhe kodwa chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Sinazo bengafanele sibe nazo kodwa chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Sebenza namhlanje sisemsebenzini abanye beqoshiwe chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Sagula sayesibhedlela kodwa saphuma esibhedlela ngoba chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Sike sagulelwe emakhaya izinto zaba upside down kodwa chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Ingane ihluphile senza yonke into kodwa chawe phinda. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Abathakathi bahambile bangena endlini zabo koguqa sithandaze
Nikakhona bathi ifa, bafaka ibhelethu, bafaka yonke into, bafaka amareza, bakhuluma bathi you need to die. Kodwa Jawe namhlanje sisaphila. Ngobani Jawe? Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Awubazalwane thinto seduze uthi umusa wakhe. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Thank you, Jesus. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Njalo seduze uthi siphiliswa yiwona namhlanje. Namhlanje sizobonga lenkosi yenkazimulo ukuthi noma singahambanga kahle kodwa umusa wakhe ungokuphila. Awu Njalo seduze uthi umusa wakhe makhelwane. Mthinta uthi umusa ngiyaphila. Mthinta uthi umusa ngiyahamba. Mthinta uthi umusa ngigqokile. Kumusa kunemali kwi-account. Kumusa ngikwazi ukuthatha unyawo ngilibeke etekisini ngize lapha. Kungumusa ngoba abazalwane umusa wakhe wenze njani ungokuphila konke. Bakhona abantu abasho njalo abathi inkosi sicasulile kodwa umusa wakhe awufani nokucasula kwethu. Indlela esicasule ngayo kufuneka ngabe uNkulunkulu awusenzelanga lutho kodwa umusa wakhe uvele wengama ulaka lwakho wengama ucasuka kwakho wasenzela okuhle singadeserve wasenzela okuhle singafanelwe. Angikhuluma ngedwa la ekhaya angikhulumi nabantu abathi ngiyawazi umusa wakhe uke wafohla nakithi uke wafohla nasekhaya uke wafohla nasemndenini uke wafohla nasegcekeni lakwami. Umusa wakhe umningi awulo musa wakho ungokuphila konke ungokuphila konke ungokuphila konke ungokuphila konke ungokuphila konke ungokuphila konke lo musa wakhe ungokuphila konke. Masinyathela sithi Jehova hayi ngoba sibhetha hayi ngoba singcono kodwa sibonga umusa wakho ophakamayo ube ngaphezu kwezinto ezimbi esikwenza zona. Sengenzela mawuphuma lapha ungacabanga ukuthi wena ubhetha ungacabanga ukuthi wena ubhetha awukho bhetha kodwa umusa okulondoloze kwaze kwaba manje. Yingakho namhlanje sizothi thank you. Siyabonga Baba ukulondolozwa umusa wakho. Aya kodwa khona ngithunywe kubona khona ngithunywe kubona. Awunakho ngizwa into yasezulwini ngizwa into yasekhaya ithi nakuba simile nakuba siyaphila kungomusa wakhe oletha ukuphila okukho konke. Uma lithi iBhayibheli uletha ukuphila kukho konke. Uletha ukuphila ngama-finances, uletha ukuphila emzimbeni wakho, uletha ukuphila kuyo yonke into ayithinta ngesandla. iBhayibheli lithi umusa yonke lo sebenzayo. U28 incwadi kaDr Noma uyothinta yonke into ngesandla into ethintwe uwe ngenxa yomusa phezu wakho yawubusiswa. Athi ubusisiwe engeneni wabusiswa nasekuphumeni. Wathi inhloko awuyena umsila. Wathi wena waba phezulu kuphela ngeke ube phansi. Kunomusa phezu wakho kunomusa phezu wakho kunomusa phezu wakho kunomusa ophezu wakho. Usathane wehlulekile, usathane ukuzamile, amadimoni akuzamile, amadevil worship akuzamile, abathakathi bakuzamile, amasatanist akuzamile kodwa feyila. Kufeyila abathakathi abadumile, kwafeyila abathakathi abazamayo. Wena ukhava umusa Jehova uyena umuntu ukuba umthande kangaka nakuba umnakekele kangaka wamenza waba ngaphanzana kukaNkulunkulu
Oh Jehova, kanti ubaleke ngani umzungezile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwekhanda lakhe. Somebody shout amen. Hey, Musa wakhe, Musa wakhe, Musa wakhe, umusa wakhe, umusa wakhe, umusa wakhe. Into ezokufikisa emakhaya ngemoto emgwaqweni, umusa wakhe. Abanye bephele emgwaqweni wena ngeke ushabalale ngoba umusa wakhe wona lethu kuphila kukho konke, wona lethu kuphila kukho konke. Umusa wakhe wona lethu kuphila kukho konke. Ngememezela namhlanje mini yasekuseni, umusa wakhe wona lethu kuphila. Kuthi angisho ukuthi kuke kwahlala umhlangano esihogweni ngawe, kuke kwahlala umhlangano abantu abangakufuni ngegama lakho, kodwa umusa wakhe waphakama, waphakama phakathi kwalowo mhlangano. Mabe mention igama lakho kwaphakama umusa. Oh, kade ngise Cape Town ngashumayela intshumayelo. Awu angayishumayela nje ngathi sesathandaza ungasahlali phansi. Wathi uHaman egawula umutha agawulela uMordecai, umusa wakhe waphakama wavusa inkosi uNebukadnezar. Uba lenkosi le uAhasuerus, amen. Wavisa inkosi uAhasuerus, the king. Oh yeah, yangalala. Ngithini kanti mina? Ngithi mina ngesikhathi uHaman egawula umuthi wokugwaza wokuphanyeka uMordecai, izulu lavusa inkosi uAhasuerus. Lo mhlangano abawuhlala ngawo banedane bakhuluma ngegama lakho, umusa waphakama. Abekho abantu angaje ngifuna siyothandaza. Lithi iBhayibheli uHamani wayengazi ukuthi uthinta abangathinta abantu abahamba nomusa. Oh, somebody shout amen. Kuthiwa uHamani wawugawula umuthi wawubeka emveni kwendlu yakhe, kanti usethinto ngathintwa. Ngesikhathi egawula umuthi, inkosi uNkulunkulu ezulwini yavusa inkosi uAhasuerus, yathi hambeke uye endlini yeyikhumbuzo. Waye endlini yeyikhumbuzo, mayifika khona wafika wadonsa the remembrance book, wayidonsa wapheja, wahlangana neclose. Iclose ethi there is someone owaveza itulo. Now somebody shout hallelujah. Lokubulawa kwenkosi, inkosi yangafa ngenxa yomuntu waveza itulo. Kwathiwa ubani uMordecai. Ngesikhathi becija umuthi ngapha, inkosi uNkulunkulu ozulwini uJehodi uMaphosi inkutani uAlpha uOmega isikhali isiphetho savusa inkosi uAhasuerus, yashona endlini yeyikhumbuzo. Yathi mayifika endlini yeyikhumbuzo yacheka uMordecai ocijela umuthi. When the enemy raise the standard against you, the Holy Spirit will raise the standard against the enemy. Above the enemy, above your enemy, above. And iBhayibheli inkosi yayisicheka iclose elandelayo, kwathiwa wenzelwani uMordecai. Kwiclose kwathiwa kenzelwanga lutho. Wayesebuza ukuthi engcekweni zakhe ubani ophandle, kwathiwa uHaman. uHaman imuphi? Yilo ocija umuthi ecijela uMordecai. Kwathiwa mbize nakangenwa ngeke. Kwathiwa Haman umuntu wadalula iplot yokubulawa ngenkosi, angenzelwa lutho. Iprize yakhe ingaba yini?
Can you give me a proposal? Kuthiwa uHamani isitha sika Mordecai. Sacabanga ukuthi yiso. Esadalwa iplot bese sikhohliwe. Ngoba ilapha incwadi lekhumbuzo. Kuthiwa uHamani ofana wathi awunkosi wasika kweyinonile. Wathi inkosi iyakhumula indadlatho yabe ubukhosi. Ifake lo muntu lo. Ikhumula ingubo yayo yobukhosi. Iyembathise lo muntu lo. Ithatha intonga yayo yobukhosi. Eshi authority. Inikeze lo muntu lo. Inkosi yawusenzela ifavor ukuthi ithathe ihashi layo egetshelwa yiyo yodwa inkosi. Igibeze lo muntu. Bese kuthi ngesikhathi igibeza lo muntu, Nkosi ngiyacela ungagcini lapho. Kuyodinga kube khona ohamba phambili. Ohambe worship. Ethi ufanelwe wena. Uyembatha ingubo yenkosi. Ufanele wena. Uyigqoka intandatho yenkosi. Ufanelwe wena. Ugibele hashini lenkosi. Ngoba yathi inkosi Ashivaroshi, thank you Haman. Thank you Haman. Thank you for your proposal. It's a good proposal. Can you do it for me? Ngicela ungiyele esangweni. Ungithathele uMordecai. Umbuyele noMordecai. Mawubuya na uMordecai kube uwe owenza yonke lento aduyisho. Bazana sika spiritualize. Uyayicabanga iwalk kaHaman ecijela uMordecai umuthi wawufaka ngale. Ethi uzobulala uMordecai sekuthiwa manje ifavor sigijima ithi wena kade ucije umuthi. Hamba wena uyothatha lo mntadu umcijele umuthi. Abekha abantu. Ubuye naye wenze lento akade uyipropose. Kube wena futhi ozohamba phambili umworship. Izwe. Awule season ifavor phezu kwakho izakwenza ukuthi izitha zakho. The favor esamba nayo izokwenza ukuthi abantu ade behlele etafuleni ngegama la. Awenze now awe. Ngiyicabanga iwalk. Kahamane ebheke esangweni eyolanda isitha sakho kufuneka siphangele. Kuthi wafika wathi esangweni kodwa ngicabanga ukuthi wafika wathi Haman Nkosi yakubiza ngilandele. Hlwathi. Mayifika wathi inkosi sikhiphi order. Yathi yonke le proposal yenze kuyena. Nangempela kuthiwa waqalisa. Ngeze 3 minutes. Kuthiwa waqalisa. Wenze njani bazalwane? Wakwenza. Ufanele uyembatha leyo ntandatho. Ufanele inhliziyo ithi lapho. Kuthi angisho ngithi favor iyokwenza abantu bakhothamele noma inhliziyo ingathandi. Ababekho abantu bayophoqwa iauthority. Bayophoqwa ifavor. Ifavor iphoqa izitha igaxe ngamadolo. Abekho abantu. Kwa ifavor iphoqa izitha ihlakazeke emhlanganweni waseNandosa kade behleli ngegama lakho. Umhlangano wasesibheka kade behlangene ngegama lakho. No wase KFC. Oh somebody shout amen. Ifavor isiphezu kwakho bayahlakazeka. Somebody shout bahlakaze Jesu. Through favor. Ulamaya kashatai. Hela basaya. Thandaza ngifuna siyothandaza. And iBhayibheli kuthiwa wakwenza lokho kanti Esther hamba ufunde ekhaya chapter Esther yonke. Amen. But egcineni ifavor ephezulu kaMordecai wenza ukuthi uHaman afe ngento akade ethi uyicijela uMordecai. Kusho ukuthi zonke izitha ezicijelayo imkhonto ayikudla wena ocijelwayo kodwa uyawudla bona ngoba ifavor ithi you shall not die before your time.
But let me just again if favor it, you shall not die before you finish the assignment of God in your life. The assignment Tino said to I shall not die. Tino said to I shall not die. Can you shout louder than I shall not die? Shout louder than that I shall not die. How many of you beg Santa Pers when shout I shall not die? The favor of God is covering my body. The favor of Jesus is covering my flesh. The favor of Jesus Christ is covering whatever that is mine. You will shout louder engathi ukhuluma nomuntu ombona ngesandla sakho la namehla akho njalo eduze kwakho. You will shout louder. You decree and declare now. You will shout, blood of Jesus, separate me from all favor agents. Masikhuluma nge-favor agent, sikhuluma ngalabo abamelele nomusa ophezu kwakho. Ngahlukanise uNkulunkulu. Ungahlukanise na wonke ama-agent alwa ne-favor ephezu kwami. Any threat of sorrow in my life shall disappear in Jesus' name. Favor from heaven that turns sorrow to joy. Locate me now. Locate me now. Favor from heaven that turns sorrow to joy. Locate me now. The God that brought Daniel into favor with a great man in his days, bring me into favor with those who move me forward in life. Lord Jesus, arise in your power and destroy anything that working against my favor. Oh, as I look unto you, God, in this season of favor, where my help comes from. Lord, do not put me to shame. Locate me with my destiny helpers. Locate me with my destiny's helpers. This season, I pray, I decree, I declare power to break forth in every area of my life. Locate me in the name of Jesus. Anything that my heaven Father has not planted in my life, be uprooted. Anything that my heavenly Father has not planted in my life, be uprooted. You can shout louder than be uprooted. You can do it with your hand. Be uprooted in the name of Jesus. Oh Lord, remember me today for good and favor. Oh Lord, remember me today for good and favor in the name of Jesus. In the name of Jesus, every buried blessings, zonke ibusiso zami ingcwatshiwe, zonke ibusiso zami ifihliweyo, belonging to me, arise and locate me to this season. Let those blessings arise and locate me in this season. This is your season. This is your season, Church of Jesus. This is your season. No
Omama bagijima bayongcwaba into zakhe emhlabathini. Shout again. Every buried blessings that belongs to me, arise, arise, and locate me in this season. Come on, you can do better than that. Arise and locate me in this season. Sivali prayer yokubonga enkosini. Sivali prayer yokubonga enkosini. Oh, somebody shout hallelujah. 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 Men and women, come on, shout it. Men and women will go out their way to favor me in this season, in the name of Jesus. Men and women will go out their way to favor me in this season, in the name of Jesus. Asishangazula madoda nabesifazane bayoshiya indlela zabo beze kimi, baletha usizo lwami, baletha umusa wami ngegama likaJesu. I decree and I declare in the mighty name of Jesus, may the Lord God Almighty disturb somebody's life for your favor. Let the favor of Jesus disturb somebody's life so that the assignment of God with your life and about your life will be fulfilled. Will be fulfilled. In the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. In this season of divine favor, Lord, enlarge my territory far beyond my imagination. We are closing in prayer. Sivalo 3 days fasting prayer. Sivalo lomthandazo. Jehova yandisa imkhawulo yami. Yisho. Jehova yandisa imkhawulo yami. Ye favor yakho. I don't need favor only, but divine favor. Somebody shout divine favor. Somebody shout divine favor. Somebody shout divine favor. Somebody shout divine favor. By the reason of God's favor. Come on, by the reason of God's favor. Upon my life, shame, disgrace, and reproach is no longer my portion. By this favor, by this reason of God's favor upon my life, shame, disgrace, and reproach is no longer my portion. In this season, I shall fulfill my destiny, whether the enemy likes it or not. In this season, I shall fulfill my destiny, whether the devil likes it or not. Devil is a liar. Favor that terminates poverty shall locate me.
Favor that terminates poverty shall locate me. Favor that terminates poverty shall locate me. Izandla zakhe eziyaphuza. Woo! Awu. Woo! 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 Hey! Hey! Jesus! Unamaya kashatai. Oh! Wherever you are, just open your mouth and begin to thank him. Ow. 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 Jesus! Wasawakho ungaphezu kolwaka lwakho. Akuba silapha kungenxa yabo. Awu, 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 awu. Moya kaNkulunkulu, moya ngcwele, moya ohalalelayo. Jesus! Hallelujah! Oh! Kungumusa Nkosi, uvela kuwe kuphela. Yiwo sustain kwaze kwaba manje. Without this favor, without this grace, without this mercy, you are nowhere to be found. But by your grace, we are still standing. Oh. Nkosi, izakuwena. Hanamaya, itanule. Konke kwami, Nkulunkulu wami mangazizwa. Kuwena Jesu, kuwe Jesu. Baba zesuli. Isono sa. Yebo Nkosi, Italuka Baba, konke kwami angaziswe kuwe na Jesu. Tena ukwaziswa kuwe, sesuliwe izono zami zisuliwe. Yebo Nkosi, kuwena. Awu Jesu, lift up your voice, konke kwami
Makasizwe kuwena. Kuwe Jesu.